Le nkulisa ingeyokuqala nqa kulindawo ekhungethwe kakhulu ububha. uRamabulana usekuphele iminyaka eyisishagalolunye athatha umhlalaphansi ngenxa yokugula. Uthi uthando analo ngemfundo kanye nezingane ikhona ukumnike ugqozi lokuthi akhe le nkulisa. I decided to go to schools and help educators how to teach reading. After that, they gave me money. When I collected that money, I decided to plant back to the kids themselves, so that even though they are here in a rural area, they can know how to flush, even to be in a very neat classroom. Ibandla lendawo ilona elinikele ngesiqeshana salo somhlaba ukuze kwakhiwe lenkulisa. Le rosedzara wana hore vana va hapa village. Kafushane uthi simnikeze umhlaba wokwakha ngoba sibona ukubaluleka kwenkulisa ezosiza kakhulu umphakathi. Amalungu omphakathi awawuvala umlomo ngokwenziwe uAna Ramabulana. Sijabulile kakhulu ngesikwenzelwe umama uRamabulana. Kuyaqala ngqa ukwenzeka lokhu endaweni yakithi. Ngijabulile kakhulu nezingane zethu zijabule njengoba zizofundela kulesakhiwo esihle kangaka. uRamabulana ukhuthaze nabanye ukuthi bafunde isibonelo kuye.